Ake sibingelele okubingelele ngubaba udokotela ungubaba wesizwe ungumfana omuhle njengekhehla umlungu umzukulu wamancingesi ibhilidi esisebenzela kulona namhlanje esithe asenza ama video sikwazi sishuthe nimese sinipostela wona silibiza ukuthi li Nedbank House Building iNedbank House Building ilapho kubabudodela khona 19th floor esuite 1904 to 1905 studio number 1 dark room. Lama video niwabona ngwenza manje ayanazisa ke ukuthi ubaba udokotela from i19th floor kusolo umhla 1st of June uyehla ke wehlela e904 902 ubaba udokotela is going down to 902 ilapho ke athi usezosebenzela khona reason uma sinenkinga kagesi ukutshontsha kwamakhebulu ukulimala kwetransformer yonke leyo nto leyo meke kwaphela ugesi kuleli bhilidi sise 19th floor akuyanyiwa khehla kanyiwa bayazi ke abantu sake beza lana ugesi ongekho ukuthi khulunywa ngani kunzima kakhulu kusuka e1 uya e19th floor very difficult kusuka nzima kakhulu e19th floor uwehla uze ezantsi kumnyama uxhuga. We had a situation the other day kwakufike insizwa yase Port Elizabeth so called Bebeka today yehamba nge-wheelchair. I was crossing my fingers tight ukuthi lo gesi lo wawusuhambile ugesi sekusebenza lento ama ilifta yodwa besebenzisa isolar kanjani ngazi ungangibuzi nami ngazama yonke indlela ukuthi lo muntu lana akabo uqala nje ukuthi angene yena ngenza yena ngoba vese akazoqhunywa akazokwenza lutho angena kuqala uchaza nje ngaphathi ngiyaphina ukuthi inkosi yami lo ngibuka iscreen lapha ukuthi asicishe ngoba mesicishe iscreen sisho ukuthi ugesi usuphelile completely building hayi saze samqeda zawahamba la kulandwa khona imithi mekusuka la kulandwa khona imithi wehla wayezansi ngilo ngibuka iscreen ngathi next hayi kathothi hayi all right ukwazi kodwa ke ngisho ukuthi ke ngalondlela simuvela ke e19 siyamove e19 floor siza e902 this is baba udokotela wesizibawujabula mfana mhleje kehle umzulu amancingisi uyabuza umuntu baba udokotela lento yakho lokuntanda nama flat awusebenzeli ngani kwakho like izinyanga yezisebenzele emzini yazo lento yokusebenzela kwakho kuba udokotela nothi komunye umuntu ubaba udokotela une clinic iclinic ayikwazi kube semzini umuntu kufuza ukuthi nje ngise 19th floor ufuna ngehle kufika ipatient ezansi egula kakhulu ngifaka emshinini umuntu osefika lozofundela amagazi mina efuna umthatha umfundo amagazi umuntu ofuna ukuzo request uthenze amagazi mina efuna umthatha amagazi manje ngithiwa ngikwami ufuna ngisuke kwami mhlambe emgababa mhlambe avoka kule mize u9 ufuna ngibothi ngihlala kumuphi umuzi mhlambe ngisuke morning side ngisuke eGlenwood la angazi kuzosebenza la kumphumuzo okay fine manje speeding ngizowenza la uyayibona nje ayizokwenza number 2 kukwehlisa ivalue yomuzi wakho nonkosikazi wakho sokumthanda expose kuma strangers. I repeat kukwehlisa ivalue ingane zakho nonkosikazi wakho umthandayo expose kuma strangers abantu abazochama egcekeni bakhwifa ikhehlele egcekeni batsaka amathe egcekeni. Respect your house. Respect your house. Respect your house. Ngalendlela I cannot convert. Umuzi wami angiwuthatha njenge castle. Ilanga zikhona mase ngikhona kufuna kube indawo lana engiphila khona ubukhosi khona. I cannot be phila ubukhosi ngiphinde ngiphila ubulabor ngoba lana ngiyilabor ngiyasebenza lana I'm a slave of the nation. I work for the nation. I have to do these things. Enda nokusebenzela ngikwazi ukuvula ngivale mengikwami ufuna ngihleze khona ngalondlela akwenzeki kuba udokotela lo akwenzeki futhi ngeke kwenzeke. Yeah, this is baba udokotela bese ngijabulile. Uyazi abanye abantu banenhlanhla abanye abantu banezibhadi angikhulumi nawe namazinyanga athi kade ukhothi iphepha lenora kusunjani umuntu ngimali ngisicefe wena ya khona umuntu ombona ukuthi lo unebhadi ke nje lona unebhadi lo uyabona uma uzokhethwa kuma competition ungenziwe ikade elifaka ipeanut butter lebelingayidli ipeanut butter ngiyeke lo msangano lo ngifuna mina uzokwenziwa icompetition kwenziwe icompetition yamazumba njoba wena uyizumba ufuna abe usuhola u350
wenza i-competition yamazombo uphinde uphuma number 1 uphinde futhi imali ongayitholi ufuna ubona usunebhadi ngempela ke umunjalo usukunebhadi ngempela ke umunjalo competition abantu abambi uwine uthatha number 1 bese fuza ukuthi uthole imali ukuthi umumbi kunabo bonke uphinde futhi kwalo mali leyo ungakulenga uyithola ibhadi into enjalo ke ya kwane nami ndidlala ngabantu banamabhadi ibhadi into enjalo ngifuna ukuthi uyazi mesikhuluma ngebhadi sikhuluma ngani ya ibhadi into enjalo bakithi ake singene nemsebenzini edlosi kunezinto lana engifuna ukuthi ngeke ngikucacisele kusona kuzofika esikhathini abona nje kunamazwe that I've seen esengeke ngawahamba I notice ukuthi i-airtime ukuba ne-airtime efonini kubona akubalekanga ukuba ne-airtime because they hardly call people. If they hardly call people, they don't like themselves to be called. If you call them, but ubabuza ukuthi ubani lo ufunani. Simple as that, ubani lo ufunani. Kunabantu abangakufuni ukufonela even now manje. Le generation esikuyona manje ama 2K awakuthanda ukufonelwa. Most of the time amafoni abaku silence. Ngifuna ukubheke lokuthi if ungenalo idatha efonini yakho, we got something that is called data vitality, ukubaleka ukuba nedatha. If ungenalo idatha kodwa une-airtime, angiqale phansi, if ungenalo idatha kodwa une-airtime, awukwazi ukungena ku-TikTok. Awukwazi ukuposta lutho ku-TikTok. If unedata ungenalo idatha une-airtime ka 300 rand, awukwazi ukungena ku-WhatsApp. If unedata ungenalo idatha une-airtime ka 1000 rand, awukwazi ukuvula ngisho iyodwa i-email yakho. Meaning that airtime it only gives an authority to call people only. You only call people with your airtime. Awenzi lutho, you only call people with your airtime. Sekushaya isikhathi manje ukuthi ubheke izizathu sokuba ne-airtime ka 10 rand nokuba ne-data u10 gig. The more ungenalo idatha, the more isolate kwi-community, because akekho umuntu okwazi onesikhathi sokufonela wena, akekho umuntu ofuna umfonela. Abantu balinde ukuthi uzoshiya imessage kuma socials akhe. Uzothi mengena ibona imessage yakho ku-email, uzoyibona ku WhatsApp, uzoyibona ku Instagram message umuyishiya, uzoyibona ku Facebook wakho, uzoyibona kuma socials zonke, Telegram uzongena check usendisa bana, all right, uyaphila. Okay, akusendele emoji. Phela akusendele emoji. Share kanjalo. Ngoba ngempela ngifuna sikuvumelane lokho ukuthi even your child now njobe icela ukuthi uyithengele ifoni, okay, uyithengele ifoni ihlale ekhaya, awukazi ufakele airtime. Lengane kodwa isebenzisa ifoni almost every day, isebenzisa idatha efonini. Lento ukuthi wena you don't see it ethical to have data rather than airtime because you want to worry people. Ayikho into ongifonela yona ekseni mina, ayikho into obongifonela yona ekseni. Ekseni uma ungifona yini eksena ngaka? Uma wafona mina ngalo umuntu azi ukuthi ngibusy. Uma ufona ebusuku wazi ukuthi ngeke lo muntu ufona ebusuku angifuna lo muntu la. Noma ungafona nini wrong. Uma ufona ekseni, ufona ekseni hey makha yiyeke lo cingo, balo fona ekseni ngaka. Akazi ungilungisele ngani ngifuna ukuya esikoleni mina ngiphuthumise ingane esikoleni ngifuna ngemsebenzini. Uma ufona emini awazi ukuthi ngisemsebenzini. Ile muntu balo fona ngalesikhathi ngeke ngibhiza imtshela umuntu ngibhiza. Uma ufona ntambama ngeke lo muntu bengafona ngane emini yonke uzofona ebusuku kanje. Asike isikhathi ukuthi ufone. Ungasifoneli thina. Nathi ke sikufonele futhi but izokhuluma WhatsApp. Share message musu uyibonile uyibona ngesikhathi uyibona definitely uzoyibona ungayibona message. Engisho ukuthi try to have data. Ngichaza ukuthi babudotshela why data ngizoleza. Data iyona kuphela into ekwazi ukutshengisa emhlabeni ukuthi kwenzekani. If you want to see new things coming, is social media. If you want to see anything happening, is social media. Any discounts akhona etolo aku social media, they don't call you ukutshela like us ne discount. They leave the message kuma social medias and ama social media. Wena ungabi nalo data, you are opening a small door that will attract poverty to enter into your vicinity. Uzohlupheka. Listen to me carefully, uzohlupheka. If wena ukuthi wena uphila impilo kuba dataless.
if uphila impilo ukuthi wena awunalo idatha wena idatha futhi awusebenzi wena unayo airtime yakwazi ufona umuntu ufuna ubani lo mfonela ngoba bonke abantu abafuna ukufonelwa especially wena ke nje wena ke nje lento sengifuna ukuthi ibheke wena ke zalo emina wenza lutho uyasifonela usifonelelane eksena wenza lutho uyasincinza usifonelelane ntambama ufonelelane I don't know why you call stop calling me uyaza understand into kufanele uyisicefe kanjani uyabona uma umuntu umnika imoto yakho ka 1 million thathe imoto ya 1 million uyinike umuntu umthume airport ayolanda iclient bese seyakufonela ngama miss call awu3 awuna inkinga necall unike usekwenzekene emotweni athi hayi bengikutshela umlungu ukuthi hayi le nkabi la i-right hey baba indoda ewangithusa ke manje mina wena ubona ama miss call utshela mhlawumbe ikhonto ephuthumayo kanti ufuna ukutshela le nkabi yanamathele emgaqweni ake sibe nedata ngenze le VN ushilo VN ngizosala ngiyilalela ngesikhathi sami bese ngiyiphendula noma yinini if siconstitutes engisho ukuthi ake sibukeni ukuba nedata nokungabi nalo into yokuqala nje is a one way bullet train to poverty if you have no data empilweni yakho it is a one way bullet train you are lazy to be poor you are not going to make it as long as ungenali data ama opponent akho ane data they do things that you're supposed to be doing because you're dataless you don't have you only got number to airtime to call people who are not willing to take your calls asibe ne data bakithi asibe ne data siyibuke kahle le ukuthi asikufuni ukuba nalo kodwa ke sibe ne data baningi ama companies asenama data chip man kodwa nje siphume into airtime ungaba nayo ka 5 rand 10 rand 20 and 30 rand ilungile yabo but iba ne data kukhonto ezokwenzeka empilweni yakho awukwazi even ukuyibuka le video ngoba wena unalo idatha wena njalo uhlezi ubuka emafonini abantu iba ne data la so uzokhanda ulayini omhlophe uthi ukhandwa kanjani umqondo wemali uzolanda kulayini lana sokunika iplangwe thina but iplangwe likuphi lidinga idatha kwelo plangwe lidinga idatha this is Babu Dode wasebojalo follow yeah ladies house angeke ngikhulume nani this is Babu Dode wasebojalo angeke ngibuze nje masisi wami ngicela ngiphendule nje kamnandi kodwa yangisi mase njengamanje yinibambele lentwana ekuthiwa AK47 umdluli the swimmer yini manje mathiwa uyangena ngithi oh mdluli hey sho kanjani Raz lokishi no ungahlala no hey cabonga phethe top kanje skebe ugrand kodwa ugrand uthi umi kanjani ugcineni ukayina ungathini kuyena first thing njengoba ngayisho kumdluli makuthi uyafika lana before akhambe ngeqiniso yini nje ngikunika ithuba ngithi okay ima kanje nake nangu umdluli okade umfona umdluli the same okay asike endabeni zokubhuda la sikhuluma kanjalo la nangu u9 ladies at ladies house what will you say kumdluli manje bekuthiwa ngihleli naye angifuni umuntu engingamdinga empilweni unale ayina liyashisa ayina uphethe umqondo hlaniphile umdluli unama likes awu 9 million what will you say komuntu onjalo sengikhulumile ke bafu sengibambile ke bafu sengibuzela ukuthi wena njengoba uthi udayisa ngalento ozidayisayo kunomuntu AK47 umdluli unama likes awu 9 million kufika ukuthini kuwena yini ekufikelayo njengoba une-card dealer usebenza card dealership yini okucabanga uma ngathi umdluli namhlanje univakashele showroom yenu ayizoba nawe nje u30 minutes loya muntu loyana une followership more than 300,000 quarter million sitting with 9 million likes kuthini kwena njoba uzama ukudayisa ngemoto azidayise angisho ukuthi niyamqasha just ukuthi abe nani kwi vicinity for 30 minutes live ku TikTok wakhe esho ukuthi uzobe kwi dealership ukuthi emandeni bla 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 ucela abantu bamjoyine njoba wena udayisa ngopetrol une garage la petrol kuthini uma uthi uzwa kuthiwa kunentwana selokishini ehlala elokishini ezihlakaniphele ephethe umqondo
enesipeleti esiqondile ebheka iplangwe efunda whiteboard hayi asufundele ublackboard hayi isivenda sisikhanyi kuthina lana spade asikhanyi la ungeze ngesishangane la sikhanye isishangane la kuthina siphethe ulayini omhlophe ulayini wala Natali layini okhanyayo ngibuza ukuthi kuthini kuwena uma ngithi mina kunentwana Razo njoba uthi nje unoshisa nyama ingaba ekushisa nyama yakhe 30 minutes bayazi abantu ukuthi izobe ikhona kungenzekani eyadini lakho ngalelo langa kungenzekani ngalelo langa njoba nje udayisa ngenyama uwashe imoto udayisa ngotshwala kungenzekani ngalelo langa bazi ukuthi umdluli ube in the house akucama sizama ukuyibheka igenge siyiphezulu ngoline kodwa okhanyayo yabo sukukhanya uline weyigebengu ukuthi ngempela mesinentwana nje building iloku ikhanyisa ngamakhanya ngamehla u4 iyabona imovie yabona phambili uthini ngomuntu onjalo umbona lo muntu engena value nakuwena futhi umbona engena value sihambe lento size siyifixe ekugcineni bed center ni structure playhouse ni structure kungathi kuthini kunina mangase kwaze ukuthi ebed center kuzoba khona AK47 umdluli the swimmer twana selokishini twana ekhanyayo twana ephethe ugrade twana ekhuliswa ngamakhwezikhwezi twana ekhuliswa ngeqiniso izobe ikhona bangaka abantu abangabakhona kulo show yakho kwibed center bangaki ngiyabamba nje ngimhlophe bangaka abantu abangabakhona wena buvese unabantu akade beza ngokulayini ukuzobuka icomedy but sebezwa kuthiwa kuzoba khona nenyona selokishini enyona selokishini izobe ikhona nami abantu abazile ebed center bazokhanda ulayini wale out ukuthi yena ngempela yini AK47 umdluli the swim uyena ngempela yini uthini ziyephi ingane ngeke intombi yakhe izosho ukuthi ngeke sithebana ngicela ukuthi ngifuna ukumbona ngifuna ukushutha naye ngifuna ukumbona eve ngimthanda evehlekisa how's that ubulindele abantu abawu6 kunabanye abawu6 abazobona umdluli bona ezofika hlale 15-30 minutes ahamba shela abantu asabebuka icomedy bakhokhela amathikithi abaphelele uyaqithuka yena phela mhlophe bena akadidizeli asikhandi intwana ukuthi udidizele thina asizwani intwana enjalo asiyikhandela asiyifundele intwana ididizela asiyifundele intwana ihamba ngophaqe lokushini namasokisi ngeke ucheese loyo Sigebenga sinjalo uyabona uma ufuna ukubamba umxhaka wangempela angifuni mina umxhaka uyabona khona abafethu ababa nebhadi lokuboshwa bese bethi hayi mina zoma mina ngancizwa kodwa ngiyithathanga inombolo unamanga siyakutshela ke manje love unamanga akekho umuntu osejele ongayithathanga inombolo zihlukene ngolayini kunenombolo yezigebengu i27 i26 mesothi amadle bembongola ngeke ngikhanye kakhulu ngawo kuzoba khona iRAF 4 kuzoba khona iRAF 3 angikhanyi ngalamadoda angaphezulu kwa27 angikhanyi ngawo mase kuzoba khona enye inombolo oyijoyiniswa nge3 ongancengwa ngayo uma ungangeni kulomkhosi engiyibalile kuzoba khona ama big 5 uma ungekho kule mkhosi le kunenombolo yakho ekuthiwa uyi11 inombolo yenyoni leyo okushuthwe nawathatha umkhosi okuba umxhaka yabo manje musuloku usitshela wena ukuthi mina ngaya kanje mina kodwa ngizangiyithathe noma unamanga buvese uyi11 i11 inombolo yenyoni yazi futhi usuku nebhadi umudaleke wawo 17 yaba nje umusidaleke wawo 17 ngeke thina sikukhande la kuma YouTube channel ethu umxhaka ngeke thina sikukhande lana thina sikhandi ayina ithekeni yakho sihambe ngeqiniso sihambe eqiniso mase sikuncome futhi sithi kodwa do right lo rise ungamali siswami yes ungamali angeke ngesilimi ungamali because umxhaka seyitshela ukuthi ungamali umxhaka wakho lo ungamali engisho ukuthi usukunebhadi usukudaleke kabi ngeke sesikhande ethi engisho ukuthi
ninjoyina nenza amabhizinisi ngizama ukunika mina a live advertising board ukuthi nangu kumdludlu umi ngobufakazi kuthini kwena nangu umdludlu umi ngobufakazi kuthini kwena one day for your favor ngohlala naye la ngilanga ngimkhande ngolayini omhlophe kodwa ngimbhekise eplangweni ngimbhekise ku whiteboard lahlela amafojari ngithi ngempela uyiqiniso ngempela uyalishaya iayini ngempela uyayidrive igolf 1 ama-golf 1 phela afuna ukudrive iclash nje kuphela ebhedayo kodwa ama-golf 1 ayadrive ngifuna ngizwe ngaye ngilahlele amafojari ngilandile yalo kuyena bese ngibuya nazo ngoba uhlakaniphile sinabantu abayi-character esingababoni bayi-character till something has happened ake siyithathe le ntwana elokishini ake siyidonse le ntwana elokishini ake siyidonse le ntwana emgaqweni siyibeke la siyikhiphe emanzini lapha njengoba ibhukude njengofishi nje lapha sithethe sijwayela ngabona asikho isigebengu esiwufishi lalela la wena mhloli ungazoba yinyoni lana asikho isigebengu esiwufishi bhukude but bhukude njengesigebengu phela yabo bhukude njengesigebengu ngeke phela sikuncenge thina hayi ngeke phela thina sanikezelwa spirit yasibosithini sithi babu dokotela le spirit. This is babu dokotela boyisizwe Jabulani. Yeah, siyamdinga kumdluli safuna ke hlale naye phansi. Babu dokotela boyisizwe Jabulani mfana. As a person safuna ukuthi ngikhulume nomuntu la as a person othi babu dokotela I want to be rich. Babu dokotela I want to be rich but abiye kuwena babu dokotela nanka amandla ami nginawo but help me I want to be rich. But the problem that we are encountering ngabantu abanjalo they are not the visionaries. I repeat, the people abane vision to be rich, but they are not visionaries. What do you mean by total visionaries? They don't imagine themselves. Benabasebenzi, benama accountant, benama lawyer, bena yonke into. They are not visionaries. You must be a person on a vision. Uzimagine uyilento ngoba nami ngikunika into lana it's all about you egcineni. What effort are you putting behind le technique yona? Because ngizokunika mina into. Ngizokunika into yokusebenza. Ngizokunika umabhebeza wangempela lo ka50,000. Ngibeke emzimbeni kwena bese ngikuyeke. Ngiphethe usigwili bese ngikuyeke. Kanti wena you are not a visionary. Wena into ifuna i-promotion emsebenzini. Into sayifuna wena ukwenza i-degree. Into sayifuna wena ukuthi nje uyenze i-double shift emsebenzini. Uzibona usasebenza une mentality ya slavery kakhulu. Kanti phuma lapho iba visionary. Imagine yourself living kuma suburb getting emsebenzini late because abasebenzi bakhona. We have made it empilweni. You don't have that. Have that first. Ngizokusiza ke mina. Angizokwazi ukukusiza ngento wena vese ungenayo emqondweni yakho. I'm not planting things emzimbeni wabasho. This is babu dokotela basizojabulile. Ngeke ngahamba ngaya endaweni yaseSangcwaba kwenyanga ithundlofu ngawela emphambanyo na dudu phezulu. Laphana bengolanda umsebenzi kunebutho laphana elikhona lapha ekuthiwa uSangana. Lela butho leliyana ibutho lelana lokulwa. Sibiza ukuthi uSangana. Ibutho leliyana lokulwa. Engithekile la khehla melithi lina uSangana ngoba bamala abantu abawazi uSangana but uthe umekuthiwa uNdlovu uthi nawo ngathi angizodumisa imoto ngize lapha ngathatha iJack T9 model ngashona khona. This is babu dokotela boyisizwe Jabulani namhlanje akhehle mzulu abancisa solo futhi ngixolisa. Yeah, lana ngizohamba ngomhla ka16 ngiya eUganda. Into ngihambela abantu bangempela, ngihambela abantu abane vision, ngihambela abantu abanezinto, ngihambela abantu abathi babudokotela ngakhila ama flats lana ahlala abantu abawu20 bawu40 but nginenkinga izindlu ezu8 is empty. Ngihambela abantu abathi babudokotela ngiqala umsebenzi lana ukupheka nginekhishi kodwa inyama ngiyayilahla njalo ngomsombuluko ngoba ngesonto kusuke ngekho bantu. Ngifuna uthi mengifika lapha ngazi ukuthi yini ngoyifunela bani. Angikhulumi ngomuntu welotho omsangano, umuntu wePowerball umsangano. No. Ngikhuluma ngento mina ezosiza umuntu omnyama. But hayi umuntu okhamsa ngithele. Wena phela usumi nenhle nje manje.
wazi okuzokwenzeka ekuseni, okuzokwenzeka emini, okuzokwenzeka ntambama nasebusuku asilalanga isikhova sakabani. Wazi nesikhova mesikhala nje sabuka sasibani banikile wazi ukukhala kwaso. This is Babu Dr. Voice of Channel Fund Academy. Angihambe ke eUganda, but tell me kule business yakho uthi ufuna ngikusize ngani before I leave. I don't want to leave you stranded before I leave. Mase ngibuya eUganda ngibuye sengicwasela kuphela into ephezulu kwentadi sizenza. This is Babu Dr. Voice of Channel. Goodbye.